Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu, amakhosikazi ababumseli kuMayeni Makhumalo. Lana ikubangwa ukuthi ubani isoulmate kababumseleko. O mhlambe ikuphi la kubonakala khona ubaba umsileko engathi uhappy maye noMakhumalo noMangwabe noMakhumalo noMayeni hayi cha uMangwabe akapheli. So ke guys, njengoba kunama group awu2 abangale ndaba yilaba bathi uMakhumalo uyisoulmate kababa umsileko, kube khona abathi uMayeni. Mina into engiyibukayo shothi ke lama group awu2 banendlela yokuncoma ubaba umsileko, okusho ukuthi khona into eqondile ayenzayo. Mawukuthi uzofike umbone noMayeni uthi cha waze wa happy, okusho ukuthi uyayibona leyo connection yaMayeni nobaba umsileko. Phinde futhi ebonakala noMakhumalo masuthi hey waze wa happy ba right, ikhona lento oyibonayo. Ngoba manje asikwazi ukuthi sizothi nibone into eyodwa ngendlela efanayo, because kuzoba nomehluko ukuthi Mayeni noMayeni, uMayeni ukanjani, Mayeni noMakhumalo, uMakhumalo ukanjani. Mase kuba khona ke othi cha anikwazi phela ukuhlala enhlizweni kababa umsileko kube njani. Njengoba evele ku TV iminyaka u7 ukhona u5 minutes ukuthi simbone esenonkosikazi nonkosikazi. Yilana ke okuvela khona lembono ebekwa ababuka iTV show. Kodwa akusho ukuthi sebekhuluma ngento egxilile. Njengoba ku-TV iminyaka ewu7 evela nomndeni, uphinde azivezele esenamakhosikazi akhe ngokomshado ke manje ukuthi unoMayeni oku-second wife, unoMacele oku-first wife, unoMakhumalo oku-third wife, uMangwabe oku-fourth wife. Ngaleso sikhathi ke esefika endlini zabo ngokuhluka, yila sesiba neso lokuthi Mayeni noMayeni uba nalokhu, Mayeni noMayeni mhlawumbe uhleka kakhulu, Mayeni noMangwabe baxoxa ngalokhu, mhlawumbe kuleyandlu kuthense, mhlawumbe kule kuthethwa amacala. Iphuma lapho ke lento le yama assumptions, kodwa akusho ukuthi laba abakubekayo ingoba sebethi bakhuluma iqiniso elijulile. Ngikwenzele nje isibonelo mina engike ngikubona. Endlini kaMayeni umsileko akaze kafika nenkinga. Ufika nje ezoyirelaxela, beyixoxele kube yilokho abakuxoxayo, behleke kube njani. Endlini ka-Park umsileko ufika a report ukuthi kwenzeka ukuthi nokuthi. Kudepende ukuthi isimo sinjani. Ngelinye ilanga uMacele uzothi ayi angifuni indaba, ngelinye baxoxe babonisane. Kodwa kujwayelekile nje Park afike nje avela ayipholele kungabi nankinga, hleze kuzoba khona into ezoba yicala. kuMakhumalo ufika ngathi basebenza ndawonye, uzom-update ngomsebenzi, kodwa lo msebenzi uyisithembu. And lesithembu kunezinto ezenziwa amakhosikazi bediscuss lezo zinto. Yingakho abanye abalandeli besho bebethi hayi uMakhumalo ngathi ngathula, ngoba izinto ababeyikhuluma sesizwe ukuthi hawu phela unkosikazi bani lo. uMangwabe ke bakhuluma izinto eziwu2, kodwa ukupheka phakathi. Inkinga nje inokupheka. Lena complaina ngayo uyicomplaina mabehleli bebaningi, esho ukuthi uMangwabe kukanje unkosikazi onje, kodwa mayesehlele endlini kaMangwabe umsileko ucela ibhodwe. Yabo konke lokho esikubalayo engikubala njengokuhluka kuvela uma eseyendlini yankosikazi nonkosikazi. Yilana komunye sezosho ukuthi oh shuthi uMacele uyena isoulmate because of 1 2 3, or uMayeni or uMakhumalo or uMangwabe. Kodwa ukuthi nikubangelani angazi, ngoba lo uthi uMakhumalo uyisoulmate kukhona akubonile, nothi uMayeni uyisoulmate kukhona akubonile. Kodwa mina into engishoyo ukuthi uma ubabeka bebabili ubone ukuthi kunendlela a-connectana nayo ngabo, okusho ukuthi uyamncoma-ke ukuthi wenze into right. Yeah. Mase kuba khona othi ayi
kwayona lento ebangwayo ayikho ngoba umseleko uzithanda yena, uzibeke yena phambili. Hhayi, awulikhulumi-ke iphutha lapho uma ubuka amakhosikazi kababa umseleko. Isithembu sakhe akusona isithembu lesi esisizwa kudala. Isithembu sokuthi nakho wayakubona wakuthanda yena. Ukuthi kuzosebenza kanjani wathi uzolidala icebo. Futhi uma sebexabana ubuye engahlangani. Ayimelele eceleni ayibukele imuvi. Kodwa uma sebuka leyo movie aphinde azi ukuthi ngizongena kuleya ndlu, ngingene kuleya ndlu, ngingene kuleya ndlu. Enye nenye angihlangene. Ubaba umseleko kungathi uma ubuka usho uthi kwezinye izinto ngey'nkulumo bayahambisana nonkosikazi othile, kanti akekho lapho ngoba uthi amakhosikazi uwabona every day lawa u-4. Lona kozothi uyibeka phambili nakuqala, mina ngikuphikisi. Yilento abayibanga noMangwabe ngoba noMangwabe ufanishina ngendlela efanayo neyamseleko. Umehluko ukuthi umseleko uwu-husband, kufanele egcine engene kwizindlu zonke. Kodwa leyo kubanga ukuthi uMayeni uyi-soulmate, lothi uMayeni ikhona i-connection ayibonayo ayinikezwe i-episode. Hhayi ngoba esenze esefunde ngokujula ubaba umseleko, ngoba phela lokhu abazokuveza kwi-TV iyona ndlela esizobafunda ngayo. Uma sibona ukuthi mhlampe bakhuluma amagama alula noMayeni njalo behlezi behleka, lona omunye uzokuthatha njengokuthi cha, uthando lwabo lusaqinile. Uma futhi efike uMakhumalo emenzela izinto bekhulume kamnandi behleka, nobuka lapho uzosho ukuthi uthando lwabo lusaqinile, kune-balance. Angisho njalo. Uma uthi uMayeni noMakhumalo shuthi uqonda ukuthi uma efika lapho ikhona into ebhalansayo. Yikho-ke kubangwa. Ngoba kube mhlampe beyingekho le balance bekuzobonakala ukuthi hawu cha, waze wamziba-ke uMayeni, waze wamziba-ke uMakhumalo. Kodwa ukuthi senibangelana yini, nisiphilelani ngento isithembu sikababa umseleko kangaka. Asibukeni i-TV show kuzoba mnandi. Siyibuke sisibe abayibukayo. Manje-ke mase niyasiphila lesi sithembu ngoba nibanga ngisho ney'thombe. Naso isithombe saMayeni, kodwa-ke naso samakhumalo, kodwa-ke nama nginilawuli, kodwa leya nto iyanincisha ubumnandi ngoba buka nje wena ulwa impi yamakhumalo angayilwi, ulwa impi yaMayeni angayilwi, ngoba bona baku-TV show bazokwenza imali no-husband baphume kanje baphinde bebuye futhi. Mase wena uvele wenze sengathi uhlala emzumbe nabo. Uma bebuye ku-TV bathi abakhulumisani, usuke ubona ukuthi u-3 months 4 months uyaphela egcekeni elodwa bengakhulumisani. Yinto e-possible leyo. Asilwe guys, kuthi sagcina ukukhulumisana last season bebelinde ikhamera sonke lesikhathi. Shuthi nje omunye uthi uphuma cashe enzela ukuthi bengaphambani ukuze phela bengakhulumisani njengoba besho. Usine nayo ulinda kuze kufike ikhamera kuma ezoxolisa kuMamtolo. Kodwa ayikho inkinga guys, isho yabo imnandi, inaleya nto leya, inomamtolo. Ngiyadlala. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.